Yeah. Sihambile iskhathi. Simile iskhathi. Sinane iskhathi. Siphelile iskhathi. Kancane siya ngokuya iskhathi. Ngokomuka kwexesha. Izinsuku zewashi zithi galo yephuka. Kuyohamba isikhathi esinye siyochitheka kanti esinye siyofika ngokuthi izicikile ngasincane. Kuphele kushabalale konke kuphinde kusale isikhathi. Shuthi isikhathi ngasipheli kepha siba sincane. Impendulo isikhathi kashintsha. Ukuphuthuma kwezimo lokho kusenza thina sivike ngesikhathi. Uma singaphelile sihambile, uma singamile sinane, konke lokhu kumphumela wesikhathi. Ukuphela kothando lwakho kubo uyokubona ngokuphela kwesikhathi sakho kubo. Omunye ngokukhala kwentilongo uma ehlukaniswa nempilo kwathi wabe sesifikile isikhathi sakhe. Ngaleyo ndlela ke thina siyofunda size siqonde ukuthi isikhathi naso siyakwazi ukuba ngumbulali. Into ebuhlungu kakhulu ngesikhathi ukuthi kasizweli noma ngabe ubushoda uphelelwa isona ngoba nabasebenzi abaqashi abanamsikhathi sakho bazoqale bakufune ubufakazi besikhathi osusebenzile ngaphambi kokuthi bakunike isikhathi sokusebenza. Yabona ke ukuthi zingakanani izinto ezicashe emva kwesikhathi ngoba nezwe elihanjwa ngabesifazane uma behlanzwa isibeletho basesikhathini. Ngasho ngakhumbula umbuzo sabisayo ekhaya uma weqiwe isikhathi sokubuya isikhathini kodwa konke lokho sekusenkathini edlule lokho ufuna ukwenza kwenze khona manje asikho esikhathi esilungile okanye esibhedayo ngaphandle uma iwashi limile. Thathani isifundo. Izinto zewashi ziyaniphakela. Noma ngabe olufisha olude luvulela kangakanani ngesivinini kepha olufishane kaliyeki ukulandela nawe nyathela cathula sondela uyozifinyelela kanisoze navela kanye noma ngabe benifisa kangakanani ukufuza amadlebe embongolo. Ubufakazi nezinto zewashi zisuke zingajabule ngokwehlukaniswa. Ubufakazi kuzwakala umsindo wokunqaphelana njalo uma iwashi lihamba. Kuphele kushabalale konke kuphinde kusale isikhathi. Isiphetho sesikhathi siyafana nesiqalo sesikhathi ngoba izinto zewashi uma sifinyelela ekugcineni eqaleni kusho ukuphela kosuku kanti kusho ukuzalwa kosuku olusha. Intambo yomnqakiswano akekho ovumelekile ukuyishaya, wayishaya ngenkani uyafa phele kushabalale konke uphinde kusale isikhathi. Sifike isikhathi sihambe isikhathi sime isikhathi sibe sinane isikhathi kancane siye ngokuya isikhathi kuyoba uthando kuphela.